Ukhozi FM. Nibingelelwa yilo icekethe elimhlophe ujangaza umqangelelo isicunga sosonto mzenda ngonyezi ukuthi ngafinya ngazihlale. Ozalwa yiso isithole sako zondi konondaba kogagasho koliyenge. Ngithini na balaleli ngihamba nengcweti namhlanje ngihamba nolusha ngihamba nozoliswa mchunu nokaJobe. Isihloko sethu namhlanje sithi ukubaluleka kwezinto esiziphiwe umveli nqangi njenge ezakha umzimba womuntu. Njengokuthi umuntu unozinyawo zokuhamba, umuntu unamehlo ukubona, umuntu unamlomo okhuluma, unako konke umuntu sikuphiwe umveli nqangi. Siyabonga kakhulu. Sithi ke sizoke sigxile onweleni. Sinye futhi isitho sisiphiwe umveli nqangi leso unwele, ukuthi libaluleke ngani unwele. Ngizocela ingcweti ke ukusifaka kancane sizwe ukuthi ithini ngonwele. Ebukhosini wabeselo sakithi oSuthu, umama ngowosuthu akabulala sizilo qothimba kodwa nesisekelo. Indaba engizwe ngimncane ngakhula ngayibona ngamehlo. Kwabeselo sakithi uzulela dumobala lapho ngemunga ngemthola uhlambana mphula umlilo endolindo basomatho ngabe noqelebana inzima lemnyama ngabe into bezinkonde zevunyama eqhutshwa umselebe nongalaza bethi fanele kosikwihla ngemkhuyantaba. Kwabeselo sakithi ngiyakhuleka ngiyabingelela enhla nasezantsi emakhumbini amana omhlaba la okufinyelela khona iphimbo lami abasakazi nabaphathi bomsakazo omkhulu kakhulu Ukhozi FM kanjalo nababukele bakhaya. Ngibingelela nomsakazi wami lapha omuhle kakhulu Thembeni nehambeli zami sanibonani. Ingcweti le ikwala soSuthu umfana kaMhlongo eshowe kadede umdumo egege ntatha kusonqungu uzotala lokho lehlule ithupha zembili. Namhlanje besokhuluma ngezinto ezibaluleke kakhulu ezithinta ukwakhiwa komuntu ebunjwa umveli nqangi. Icekethe elimhlophe selithe ukuthi sithi nathu kancane lasitshela ukuthi sizoke sithi ukubuka unwele kahle hle noma singezo kungakhona ukuthi sobuka unwele kuphela kodwa sizobuka ukuthi izitho nje ezakhe umuntu zibaluleke kangakanani. Uke wathi ugogo ukuthinta kancane lapha wakhuluma nangonyawo. Unyawo ngendlela elibaluleke ngayo ukuhamba nje ngonyawo phansi, ukunyathela kwakho ngonyawo unyathela umhlabathi kunokuphila osokukulanda emhlabathini ukufaka kuwe ngaphakathi. Ingakho kunaka isikhathi esiningi abantu abaningi abathwasayo izangoma nenyanga bajwayele ukuthi bahambe ngenyawo phansi ngoba basuke belanda lo msoco womhlabathi bawufaka kubona. Umuntu uyaxhumana kahle hle nemvelo. Ukuphila konke esekuphilayo kuhlangene nokuphila konke okuphilwa imvelo, izihlahla, utshani. Ingakho kuye kube khona kuthiwa ne-oxygen ne-carbon dioxide siyashintshana ngokuphefumula. Ingakho futhi ukuqaphelisisa ukuthi thina ukuphila kwethu vele kusendle ezihlahleni. Unethi ungakhohlela nje kancane uthatha umuntu othile nothile uhlanganise uphuze uphilo ngoba thina sinokuxhumana esinakho. Size laphana esikhumbeni somuntu njengoba sesiyinsundu sinje thina abantu abansundu ikakhulukazi sabusiso kakhulu umveli nqangi ngonsu. Unsu ngesilungu lokho abakubiza ngemelanin. Imelanin yile enikeza isikhumba umbala waso ukuze sibe nje. Isikhumba lese kuthiwa imelanin ekuthiwa unsu sivamo sivikela kakhulu olakeni lokukhanya kwe-ultraviolet, ukukhanya kwelanga. Ngokwami ngingayifanisa imelanin ne-ozone layer lela phezulu evimbe ukukhanya kwelanga ukuthi kungafiki kuthina esikhumbeni kushisa kunjengoba kusuka emkhathini. Kanjalo ke nonsu isikhumba lesesitsundu sivikela lesikhumba esimhlophe esingaphansi ukuthi ngalesikhathi kushisa kakhulu uma kufika kulesikhumba esimnyama kuyadimeka ukushisa kufike lesikhumba esimhlophe esingaphansi sekungcono. Okusho ukuthi thina ukuphila kwethu ngempela umveli nqangi wakuhlela wakuhlelisisa wasesipha lokuphila. Imvamisa abantu abangenalo unsu imelanin bavame ukuhaqeka kakhulu ilezifo ezifana nemidlavuza yesikhumba kanjalo nokulimala kwamehlo ngoba
amehlo nakhona mengenayo imelanin lo wambala omnyama onikeza lo wambala weso omnyama kuseyilona unsulo liya. So umuntu uvikeleke kakhulu kuze khamba kuze kuyofika onweleni. Unweleke ilona engathi mina ilona olukhulu okwangempela okuyilona elivikele umuntu ezintweni eziningi. Unwele luney'imbotshana ezibizwa ama-pores abizwa ngama-antennae okulezi imbobo okuyizona ekwazi ukuhlanganisa umuntu nomkhathi, ekwazi ukuhlanganisa umuntu nabanye abantu ukuze bazwane. Unwele liyakwazi ukubona wena ungaboni, ngisho kuthiwa kunento engemumva kwakho, unwele liyakwazi ukuyisensa lo nto leyo, ligcine ngoba lula esikhumbeni kuwena luhlangene nomzimba. Njengoba lihlangana nomzimba ilona litshela umzimba ukuthi kunento eyonakalayo noma ekhona mhlawumbe ngabe kunengozi ekubhekile, unwele liyashintsha ekhanda lushwaqa. Ngalesikhathi lushwaqa ebese kunanela umzimba ebese uletha uhlamvana. Bese uba nohlamvana uzuze ngathi kunama angazi bathi ama goosebumps into kanjalo. So kunalokho okuxhumana okusho ukuthi unwele indlela liyadla nalo njengomuntu. Ngalesikhathi udla lemsoco semzimbeni ngoba lokuwena unwele kahle luyi-aerial. Liyakwazi ukuxhumanisa nabanye abantu, liyakwazi ukwenza ukuthi ukwazi ukuqaphela la uhamba khona ukuthi la ngihamba khona angazi ukuthi akusaphephile ngoba liyakwazi ukutshela ukuthi no ikhona liyashwaqa, ikhona into wrong. So umuntu kwakhona nje umuntu lento ine-meaning enkulu ngale kwegama nje elithi umuntu. Umzimba untu ilo moya kaMveli Nqangi ophila ngaphakathi kwena. Ingakho umuntu onesihe onenhliziyo enhle unobuntu, ingakho thina singabantu. Ngcwethi lapha onweleni uma ngabe kwenzeka mhlambe ke umuntu ukuligunda, uma uligunda uma kutheni, uma ngabe ake sithi uligundileke yini umonakalo wenzakalani? Uma ngabe ubhekisisa gogo okhokho bethu nezazi neyinqapheli zasendulo zayingayisi impuco ekhanda ngoba zazi nolwazi olubanzi olujulile ngempilo yakwantu ngonwele. Zikhona ikhathi la olugundwa khona unwele, kodwa kusuke kungaleso sikhathi kuphela. Mengabuza uqaphelisisa kuye kuthiwa owesimame mengabe edlulele umnyeni uyaligunda unwele, kuqale phansi kuhlume inwele ezintsha. Kuyenzeka ingane esencane uma ngabe ingane imisencane kwenzeka isithe ukuthi kancane bese igunda inwele zomngane bese iyayekwa bese kusala lezinwe bese kuyima ukukhula inwele eyazi ukukhula nazo seyingasekho lezi zomngane. Okusho ukuthi unwele kukhona la ligundwa khona, kukhona la ngagundwa khona, kodwa ikhawu la ligunda khona zincane kakhulu. Unwele kahle hle akufanele ngabe aligunda. Uma buligunda unwele usukuyinqamula wena i-aerial yakho ekuxhumanisa nemvelo. Njengoba unwele kuyilona kahle hle ilona oluyi-guidance, lona olugadayo unwele lakho ukuthi la uhamba khona. Futhi umuntu onenwele ezinkulu isikhathi esiningi ovama ukubona bahlakaniphile. Okhokho bethu bakwazi futhi ukuyithukusa kuthina enweleni zethu ngoba uma ngabe uhamba endaweni mhlawumbe uhamba ebusuku uthothi ayikho into ekubhekile, kodwa okhokho bakho bayaveza ukuthi bakhona kuye kushwaqa inwele ngoba bayithukuse kuze inwele. Siyabonga kakhulu Ngcwethi. Sesivalelisa ngizocela nje ngelilodwa nje nje valelisa kubalaleli. Kwabe selo sakethi siyabonga kakhulu, siyabonga kubalaleli, siyabonga emsakazweni Ukhozi FM ngethuba. Siyacela sizogcizelela masikhumbule ukuthi thina singabantu bakwantu, siyithanda izitha zethu zomzimba, sizinakekele, sihloniphe uMveli Nqangi, sihloniphe abanye abantu, sikhule sicingo usiko namasiko ethu, sibuyele kokwakithi. Ngiyathokoza, ngiyathobeka. Enkosini ngoba lincane kancane. Ugogo sivalelisa ke usithi ke thanda ulimi lwakho, thanda inkolo yakho, umnike udumo wavela kuqala. Uma uzazonda ulimi lwakho uzonde inkolo yakho, umthele ihlazo wavela kuqala. Enkosini.